Into yokubulalana kwabantu bepolitiki imbi kakhulu, ngoba uthe uma kufika u-94 sathola ithuba lokuthi sivote. That was the end yokuthi sisebenzise ibhamu to settle political issues. All we have to do manje ukuthi every chance esiyitholayo sihamba siya kubantu, we talk to them about iy'nkinga abanazo, uze nama-solutions abantu abazowabona ukuthi these are some of the best solutions, bakuvotela. Ayikho inkinga yokuthi sibulalane, especially singabantu abamnyama, ngoba uma ngabe sibulalana kwipolitiki, abantu bazoyeka ukuwathemba ama-politicians, bazeke ukuwathemba ama-political parties. And ibuhlungu into yokufelwa umuntu emndenini, noba ubaba, noba umama, noba umshana, njalo njalo. So cela kube nokuthula kwi-politicians. Sisengakhuluma, sishawutane, but please asiyenze ngokuthula ipolitiki e-KZN nakwi-South Africa yonke. And then ke ama-donors esinawo ana-three categories. U-category number one, ama-activists nama-members ne-leadership ye-Rise Mzansi. Abantu abaningi la ku-Rise Mzansi, umsebenzi wephathi bawenza ngemali yabo. Abantu bazithengela ini, bazithengela i-taxi fare ngemali yabo, basebenzise i-airtime yabo, abanye basebenzise imizi yabo, bapheke, njalo njalo, kwenza umsebenzi we-Rise Mzansi. That's the first category. The second category, which is the biggest category, abantu abadonata from R50 upwards. I-most yabantu benza ama-debit orders, abanye R50, R100, kunabakhipha 5000 per month, 10,000, abanye baze bofika ku-R90,000 in terms of ama-donation abasinika wona. That is the biggest number yama-donors esinawo. And then the last category, abosomabhizinisi who are able to give from R100,000 upwards. That category silinde nje IEC ukuthi basinike istamp ukuthi the list esiyifakile i-accurate, because i-system, indlela esebenza ngakhona, we declare kwi-IEC, nomuntu onike imali naye kumele afile iform, adeclare, then bajonge babone ukuthi ziyafana yini le information. Once babone ukuthi iyafana le information, banifake kwi-report. So i-report ezayo, I think izoba end of February, then izophuma i-list yabantu who have given R100,000 and above to Rise Mzansi. I know ukuthi le nto ayikuthinti, baba uZibi, kodwa kade ngizwa kusuka Friday ama-members e-ANC akhala ngokuthi if i-ANC ingathatha i-decision ebeka uMsholozi eceleni noma ebandla loMsholozi, sengaba ukuthi badlala futhi ezinye inxushunxushu ezaye zenzeka ukuze kube khona indaba ama-riot enzeka. So what is your take kwi-matter ANC? I know ukuthi ngampela ngampela Asinaku-ANC. Yes, I know ngampela ukuthi awuthi, but ekutheni ngaze kufike ekutheni la kube khona ukulwa nokuxabana kwabantu eNingizimu Afrika, especially KwaZulu Natal? Yazi, ngiyacela bakithi ukuthi whatever i-ANC does, iyabona, okona kusemqoka okufunwa abantu, because at the end of the day you vote phi? Kwi-booth ngoMay. So uma ngabe umuntu ekwi-ANC akayithandi i-decision ye-ANC, akahamba ayodila nabo kwi-ballot, uyabona? Hamba uyodila nabo kwi-ballot. Nathi senze lokho, asihambi sikhuluma nge-ANC la unless one or two times sikhulume nge-ANC, otherwise sikhuluma ngeprogram yethu. So wonke umuntu akakhulume ngeprogram yakhe, uconvince abantu emphakathini ukuthi bakuvotele. Uma ngabe ungekho happy ne-ANC, uyodila nabo kwi-ballot. Sihlale ngokuthula emphakathini, kungabi nankinga.